Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akushone oyedwa kulimala enqwaba abantu kwisiphihle sengozi esenzeke ku N2 izolo ntambama ngesithuba zakusihlwa ku N2 ngasemandeni Toll Plaza. Nginibingelele ngiphinde ngilamukele ezindabeni zezwide media igama la ngosibonga konke wakantwando Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Ukushone oyedwa maqede kwalimala enqwaba yabantu kanzima kwisiphihle sengozi esenzeke ku N2 ngasemanzeni Toll Plaza. Abezosizo liphuthumayo bathola umbiko obabiza kulesiphihle sengozi bafica izimoto ezimbili besigijima ngokwedlule lishayisane kanzima eyodwa yaqede yaginqika kube sekungena nesithathu imoto ukule ngozi. Abathole abantu abahlanu belemale kanzima abanye bathola imhuzukwana kuthi abalimele basizwa endaweni yesigameko kanduba baphuthunyiswe esibhedlela eziseduze. Abezosizo liphuthumayo ngebhadi bathe uyedwa bamhlonze ngumuntu besevele eseshonile khona endaweni yesigameko. Imbangela yengozi kuze ube manje ibingakaziwa. Amaphoyisa aqhubeka nokuphenya ukuthi ngabe kube yini imbangela yengozi. Babe sebedlulisa amazwi enduduzo kwimndeni nabangane kanye nezihlobo ethe zadlulelwa emhlabeni. Baceleke abashayeli ukuba bashayele ngokucophelela njengoba isimo singesihle sezulu emgwaqeni bebekezelelana futhi ukuze kwazi ukuthi bephephe. Bafethu lezi indaba ezibuhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa mina kuzwa okubhalwa kakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngithethela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.